Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu ngithi Kristu kaNazaretha. Sizovula inkonzo yethu yenhla yaleli bandla. Uqala sifunde umthandazo weSabatha. Sizocela uNkosana uZwelisha ngubane wasemzini omkhulu uThembela sifundele umthandazo weNkosi imbusisa. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo weSabatha. Isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane, senkumbuzo yokuzila, inkumbuzo kaNkulunkulu. Judiya Nazarethane sisulwane Bandla lenkosi Kristu amen. Leli thuba sizonika intsha yebandla indaba yempeza bayifakaze ngemisebenzi emihle nemikhulu eyenziwa amakhosazana leli bandla. Bese lodwa lanele nesibendelelana inkosi imbusisa. Shembe Lwezulu ngizobonga. Mina nomndeni wami besiphekwa izinto eziningi apha Shembe wasikhulula. Wathi uNkulunkulu engcwele mama esanda kugana ngo-2017. Benezinto ngoseve igqugquze ephekweni kuShembe Lwezulu. Kepha uNkulunkulu engcwele ngamanzi abusisiwe ngalokho Nkosi kwaphela. Wathi ngenye imini ingane yamama ilele phekwa sofa. Yasenkosi yaqwaqa ubaba wayithatha iphamisa phezulu laSishembe. Yasenkulunkulu engcwele yaphila siyabonga Nkosi igama lakho. Shembe Lwezulu kuthiwa kwakukhona inkosazane. Le nkosazane yanqoba umoya usethi umama yenkosazane ethembeka. Le nkosazane-ke isiyahamba usubaba uyithuma edrobheni eyihambe uyayithengela igrosa. Ma ihamba ubaba uyithengela igrosa uthi nkosazane masuhamba uthembeke. Isiyaphuma iyahamba ifike iyahayikha imile emgwaqeni. Esekukhamba
favor. Hayi baba adle kuphela ekhaya ubhizinelo baba lo bhuti abahlangana egwaqeni uyafona enza yonke into ufaka imali umthengela ingubo enza yonke into. Usethi-ke ngenye imini saqala sihlangane futhi ngoba nami ngakwazi ukusiza nginento engicela ungisize kuyo. Nkosazana uphathi waleli bandla. Khumbula njalo thina Nkosazana Thembeka. Siyaphuma ngiyahamba kulobhuti uyabuza ubaba uyaphi hayi baba ngisashawa umoya ngifuna ukuthenga idatha. Esengqoqani imoto imlindile ufike uyangena ushashaya kancane shaye egqebhezile igcina ngenxa kwamadolo uzobona lo bhuti lo wegrosa. Isiyangena la Nkosazana iyahlala eduze kabhuti uthi lo bhuti hawu usufikile isingifikile ngangawe phela iyachoma imali iningi nathi ney'ngubo zethu igqokile. Esithi sihlali phansi usethini hawu yathi nangakusiza ngabe ngicela ungisize ngento eyodwa. Uthi lo Nkosazana ayi mina babhuti ngeke ngikwazi mina masuthi ufuna ungenza ngeke ngikwazi mina ngeke ngikwazi unkungona mina ngiyinkosazane kaShembe kodwa ukukhohliwe lokho eyisa abantu lapha etekisini. Usiyaqhubeka usetobhuti cha wena weyisa abantu ufuna ungisiza ngizile kukho lokho nami ngoba ngakuthengela idosi kaningi nami ngifisa ungisize ngento eyodwa. Kunengane yabekade agcina umncela bengifisa ungincedisele yona ngoba nami ngikwazile ukukusiza. Isithi la Nkosazana ayibambile njengoba ngiyintombi ngizokusiza kanjani ngiyithanda le ngane. Ithi phela ngisizile imali zami bezeyigqokile uluke ngemali yami. Seyikhipha kubaba le ngane yakho ikhipha phaketheni ukhipha isele. Mayikhipha ligxume lohlala encane Nkosazana la incane Nkosazana yaze yapoqhuka. Yathi ususho uyakhuluma lo bhuti eceleni uthi wena wathunga ejobheni wena wenza okwakho wayisa abantu bajova nami-ke bengicela ungibonge yanungisele yaze yashona Nkosazana. Bengicela Shembe ukuthi usiphe Amakhosazana ukuthi sithembeke. UShembe uyasithanda. Kwathi ngathiwa masibuya entanda kwathiwa siphathe uthingo. UShembe walekaya lo wesiko kwathiwa uthingo lamakhosazane. Akushiwanga ukuthi uthingo lojamekweni noma lenhlansi usiyapha kwathi uthingo lamakhosazane. Ngiyacela Shembe ukhumbulele umndeni wami owalala ethulini lomhlaba nosaphilayo. Bese Shembe ngipha ukuhamba ngokuqonda ngoba uShembe ngiyazenza ukuba kukhona Nkosazana eyihambe ya-25. Le Nkosazana ihambe ya-25 ihlangane nabafana abathathu. Bese ihamba nabo le Nkosazana ihamba nabo bese Shembe ngiyazenza ukuqhamuka abanigebengu. Bese bekhipha iy'bhamu Shembe bese beyadubula. La bafana abathathu sebedubula ise Nkosazana ithiwa yadubuleka ngezansi ithi masebedlulile sisesikhotheni yasukuma yasindisa uhaqa. Iy'nhlamvu zehle ngiyacela uShembe asikhumbule nathi obethu ohaqa besivikele isiphi inkosi ukuthi sibagqoke ngoba o-adi behlezi besho. Bese inkosi isiphi ukuthi sihloniphe abaphathi bethu inkosi futhi senikuzwile. Akube kuhle phambi kwakho uNyazi Lwezulu nebandla lakhe encane. Oguqile inkosi umntwana omncane unomcebo wakabiyela thempelini laseshowe oxolweni phansi kamshukela ibiyela umkhokheli uMapandla umfundisi uMadleboko. Nkosi uqe phambi ngobuso bakho 88 evesini lesine. Undlelane
Nkosi nami ngiyabonga Nkosi ukuthola leli thuba. Osuthe Nkosi asiguqe sizibongele Nkosi ngemisebenzi eyenziwa wena Shembe Lwezulu. Nkosi namhlanje ngiguqe phambi kobuso bakho ngibonga ukuphila Shembe Lwezulu ngibonga uNkulunkulu ukungimema Nkosi ukuthi nami ngibe khona lapha emzini engcwele yaseJudiya. Unkulunkulu namandla Shembe ubile khona empilweni yami Nkosi kusukela ngizalwa Nkosi kusukela ngisukela ngingakazalwa uNkulunkulu namandla. Uthi Nkosi ubaba ongizalayo besiqoqela lelinye ilanga uthi bantabami wasihlalisa phansi wathi bantabami. Namhlanje ngifuna ukuxoxela ukuthi ngelinye ilanga kwathi ngithole umntwana womfana wadlula emhlabeni neminyaka ewuthumi. Uthi kusenjalo uma wena esazilile sathi sahamba edrobheni sathi masifika endlini sambona inzilo ayisekho kuyena emzimbeni. Uthi ngabe sengiphuthuma emzini ongcwele ngayobika enkosini ngathi Nkosi umntwana obusungiphe yena usedlulile Nkosi emhlabeni. Uthi ibisithi Nkosi awusedlulile uthi yebo Nkosi ngidala. Uthi Nkosi yakugcinanga lapho sesihamba nomama endleleni sathi singathi ngiyambuka inzilo Nkosi ayisekho kuyena. Uthi awukunjalo uthi yebo baba ngidala. Uthi ke wena thandi njengamanje Nkosi sicela ungiphe umntwana ongase ukufa. Uthi ngathi sengisho njalo abantu abangathi Nkosi cela ungiphe umntwana ongase ukufa. Uthi ngathi ngibona inyanga ihamba ngabona umawele esemude bantabami. Uthi ngaleza nsuku kwase ngithola ingane yentombazane owayithe uNkulunkulu namandla uthula Amakhosazana ngizomnikeza umntwana ongase ukufa. Okunamhlanje Nazaretha lo mntwana ongase ukufa uyena loguqe phambi kobuso bakho uNyazi Lwezulu umsebenzi izandla zakho. Uthe Nkosi yasho njalo wathi mntanami ubaba ngidlalisa phansi. Wathi mntanami yabona njena ngoba ngahamba ngaqela enkosini uThixo Amakhosazana. Ngenza isivumelwano ngathi uma usukhulile usugana kahle ngiyothatha inkomo eyodwa ngihambe ngiyoyisa kuNkulunkulu namandla wangipha yena. Ngifike ngibonge ngifike Nkosi ngiyabonga Nkosi umntwana ongiphe yena namhlanje usewugana. Ngiyaqala ukuthi Nkosi uqhubeke ungiphe isibindi Shembe Lwezulu sokuhamba le ndlela Shembe Lwezulu osidalele yona. Kuthi Nkosi makhuluma udadewethu phambi kokuthi uvuka indaba. Ngelinye ilanga khona Shembe Lwezulu umuntu wesilisa washiwe nje eplazini womlungu. Uthi umlungu wabasemyalela wathi mntanami ngihambe izinyanga ezingaka kodwa ungathinta yonke into kodwa lapha ungathinta. Uthi ngathi unjalo sehambile wenza lokhu wadrayiva imoto. Uthi mase kuvuka inhliziyo yomlungu esezobuya. Uthi ngathi hayibo yini lo mlungu sengayithinta. Uthi yasivuka lento uNkulunkulu ekuthiwa uma sicela kuthiwa ungayenzi into ethile sibuze ukuthi ngobani. Uthi ngathi kuvuka uNkulunkulu namandla uthi ngathi lo mlungu yini lekhangayithinti lapho umlungu ethe ungakuthinta konke ungathatha yonke imali kodwa ungavuli ngaphansi kwaleyandisha. Uthi ngathi ngibuza ngathi lapho phansi kwaleyandisha khona. Uthi wasethatha isibindi wathi ngizothi nje kancane ngivule ngibone. Uthi wabesethi wangaguqa phansi ledolo wathi ngizothi nje kancane. Thika njalo wasethi uyavula wathi ngathi vula kancane yase phumile igundane leli encane lakhasha wathi libambe langabambela igundane. Wabasethi uyabamba igundane wangalibamba. Kunjalo nakuthina kuthiwa kunjalo aqhamuka abantu besilisa noma aqhamuka amakhosana ezosonisa athi Amakhosazana ngizothi kancane. Usonjalo omunye ushumayeli esoletha umayelo ethi Amakhosazana fundani ukuhlonipha abazali fundani ukulalela. Uthi Amakhosazana ngifuna ukuhamba banga iyalo esitholayo kubazali nokwathi zinzima kodwa kubiza ukuthi wena ulalele noma ngabe aqhamuka umuntu esethi nje kancane ungavumi. Nkosi Shembe Lwezulu ngicela ukuba mfishane. Nkosi ngiyabonga kukho konke ongenzele khona. Ngiyabonga Shembe Lwezulu ukuphila. Ngiyabonga Nkosi abazali ongiphe bona bangikhombisele indlela. Ngiyabonga Shembe Lwezulu bangaphansi kwephiko lakho. Nkosi ngicela ukubika Shembe Lwezulu ukugula okungiphethe. uNkulunkulu namandla kuthe emavikini amabili adlule Shembe Lwezulu ngisemsebenzini. Nkosi Shembe Lwezulu ngashawa ikhanda wafukuza ukhakhayi ngawa Shembe Lwezulu. Ngiyaqala Nkosi ukuthi Shembe Lwezulu lelo khanda Nkosi uliphebeze ngokuguqa kwami lapha namhlanje masokhumbula Shembe umama lapha
silalele khona Shembe uNyazi lomhlabathi inkuqa uNkosi ukuthi singize. Ngiyamkhetha uNyazi Lwezulu. Lokhu uqileyo nomvelo wamtshali Sibongo entabeni zasemthunzini ngaphansi komkhokheli uMamhlongo nomshumayeli uDludla ensimini Thampele kumfundisi Dube. Ngiyabonga Nkosi Amakhosi umemo Shembe othe walisela kumina Nkosi. Shembe Nyazi Lwezulu ngizobonga. Nkosi Amakhosi kuthe ngonyaka u2014 Nyazi Lwezulu angikhumbula kuveza Nkosi ubukhulu bakho kumina. Bengigula Shembe ngaziwa ukuthi ngiphethwe yini ngihanjiswe esibhedlela udokotela bengijikise bengiyise ekhaya kodwa ngingakwazi ukuhamba hleli ngibeletha ngingadli ngisho ukudla. Shembe Nyazi Lwezulu ngiyabonga. Nkosi Amakhosi angazi Shembe ngakubonga ngani. Nkosi ngathi ngisasibhedlela ngihamba nogogo, ugogo wami uMamhlongo wayehlela ngibeletha njalo sigibele imoto engibeletha ikhanda kuxagezela ngingakwazi ukuhamba. Sathi ngolinye usuku sifike esibhedlela indlela sijikisa lathi mina nginalutho. Ugogo ehlele ekhaya ethi Shembe Nyazi Lwezulu ngikhumbula ngazi lo mntana ngizomenza njani ngoba phela uyagula ngiyambona mina ukuthi uyagula. Shembe wena Nyazi Lwezulu ngoba uhlula lutho sithumela udokotela wakho wasezulwini. Kwathi siphindelile esibhedlela Shembe wayeseqhamuka udokotela wayesengibona ukuthi ngiyagula Shembe. Esibhedlela basebenginika amaphilisi angamele ngiwadle. Kepha ngawe Nyazi Lwezulu ngiyabonga uba wangikhumbula savela isifo esasimina. Ngiyacela Nyazi Lwezulu ukuthi siphele Nkosi Amakhosi ngegama lakho. Ngiphinde Shembe ngibonge Nkosi ukuthi ngathi ngisekhaya ngivakashile ekhaya eManguzi. Ekhaya kithi mina ngedwa uNkosazana. Ngiyabonga Nkosi Amakhosi ngoba usangikhumbulile namanje ngisayimbethi nansuku yakho yasezulwini. Ngathi ngifika ekhaya Nkosi Amakhosi ugogo wayegula. Ugogo egulela ukuthi akasakwazi ukwenzani udla iphalishi kuphela hlelelele embhedeni. Ngase ngicabanga ukuthi Shembe yimina ngedwa uNkosazana lapho futhi ugogo wayenami kuphela ekhaya. Ngase ngicabanga ukuthi ngenze njani abafutha wekhaya ebusiwe. Ngase ngithumela ingane esitolo ngathi ngicela zingithengele amafutha zabuya nawo. Ngase ngithi Shembe ngibize lakho igama manje ngavula ubabamkhulu ehlabelelweni. Ngase ngathandaza Shembe ngelakho igama ugogo waphila Nkosi Amakhosi. Ngiyacela Nkosi ukuthi le ngilosi yakho Shembe engathi mangiyolanda emanzini yahlala yafika yaphila kumina. Ngicela Shembe ukuthi iphile njalo Nkosi. Bese Nyazi Lwezulu ngikhumbulele Shembe umama. Nkosi Amakhosi umama ngiyacela Shembe ukuthi naye umbonise ubukhulu bakho. Ngiyacela Shembe ukuthi umkhumbule ukuthi ngelinye ilanga ethi makwenza lokho bese qhamuka wena Shembe shiye phansi. Ngiyacela Nkosi Amakhosi ungikhumbule Shembe ngisabheka nesikole ungikhanyisele Nyazi Lwezulu Nkosi usenithini. Sisalinda wasimisa
uyena salethu uNyazi Lwezulu. Oguqe phambi kwenu ulindiwe owakasabeka isibongo. Nami ngisukuma nokubongela lwamuzi wakithi uShembe ibonakalisile kakhulu emzini wasekhaya. Manazaretha uShembe uNkulunkulu. Lokho sikubonile emzini wakithi. Manazaretha ubaba ubengayena umuntu osontayo. Bekuwumama kuphela osontayo ekhaya. Umama njalo ehlala emncenga ukuthi baba ngiyacela sihambe sesontweni. Impendulo kababa yayihlezi nje ifana ukuthi isikhathi asikafiki. Ubona ngimama ukuthi kubuhlungu ukuthi uphuma yedwa nezingane zakhe esontweni ubaba amshiye ekhaya. Abayala ngimthole khona nje ubaba etha ukudla nje ubandayo ngcono mina ngiphume ngiyiphekela ngaphandle. Athi mama hayi baba ukwazi ukuphuma uyopheka ngaphandle emzini wakho. Kulungile ungapheka khona la ekhaya. Isimanga ukuthi wayigcina ngakho ukhononda lokho bephendana nomama kodwa engeke azahambe uyopheka ngaphandle noma apheke khona egcekeni. Shembe sahamba isikhathi wagula ubaba. Wagula inyanga ezine ezandulela u-October. Uthi waqala ngoJune ephethwe ikhanda elingapheli. Esehleze umuntu olele nje embhedeni. Singene sombona sithi mama kanti wenze njani athi umama ayomkhohlane nje phela usibona ukuthi hayi isimo sishubile ngempela. Wagula ubaba ngazetha wagula. Ese umuntu osevalelisa. Thi mama umbhekele ingane ubheke nekhaya. Konke sengikushiya ku sikhali sonke sibona ukuthi unzima ngempela. Enamaphupho baba athi mawaqoqa amaphupho akhe bexoxa umama athi anganushembe lo uNyazi Lwezulu. Sihamba isikhathi manje sihamba isikhathi. Kushaya September kulo baba. Umama bona ayiphinda sangayenza manje lo muntu uyahamba emhlabeni. Ahambe umama ngapha ngithi phezulu ngithandaza. Befika lo mama nama isekho into engayenza manje. Ngoba ngisondela October nje akahambe lo muntu aye eJudiya yolala khona. Athi mama njengoba engenayo nje indawo eJudiya kodwa ngizokwenza njani? Athi manje usengaze ufuna ukuthi ngoba indawo ingekho lapha enikhona mbekeni khona. Sahambe nobaba sifike khona eJudiya. Manazaretha kwaba ukusuka obodwa nje. Wavuka ekuseni sambona nangumila amehla ahlakaniphile wathi ingane zami ikhanda belimphele sekuphelile. Ubani lo Manazaretha uShembe uNyazi Lwezulu. Wathi ubaba mina ngiyakhetha inkosi yasehleli manje. Wangena emanzini wenza wonke ubaba waphenduka. uNazaretha lokuqina ke manje. Isabatha laziwa uyena ngeke ubasa isitotho emzini wakhe esesingenile isabatha. Shembe kade ibonakalise ekhaya kwathi noma sedlula umama ngoJuly esedlule emhlabeni umshiya yedwa ubaba. Lapha ekhaya sihleli sedlule emhlabeni umama ngoba bomndeni abekho vele basishiyile bonke. Nokuthi abomndeni abekho sabona ngalo usuku lokuhamba kwamama emhlabeni. Ekhaya ubaba ukhala umuntu omdala izingane ikhona ngazi uzokwenza njani. Athi baba ingane zami uma wena uhambile emhlabeni kodwa ashiya ngasonto khona uShembe uNkulunkulu. Sahlala nobaba umama edlulile kanjani emhlabeni. Mazaretha uShembe mkhulu uShembe uNkulunkulu. Sithule sibuze baba sonke ngoba ithina sodwa ngoba sikho sodwa namama uShembe khona ngizobona. Wathi la ngolesini umama emhlabeni washaya lehlanga lesabatha kwakumhlophe igceke ekhaya ntambama. Manazaretha sefikile. Baba sho kancane wazongishiya umama endaweni engcwele. Wangishiya umama nomndeni wami. Athi bantu abami umndeni wenu sokuyiwo lo uShembe. Manazaretha umndeni wenu. Umndeni yabo bona bashile sonke. Sihleli khona bakhandeleni kunjalo nomama efika bomndeni besitshela sohlupheka size sithe siseyinhlungu sinjalo. Asazi sikhala ngapha umama akekho sikhala ngapha bomndeni bakhuluma amagama abuhlungu. Athi baba noma kunjalo uShembe ukhona. Ngiyacela Nyazi Lwezulu ukukhumbule ubaba kuyena osele odlala indima kubo baba adlala indima kubo mama. Umembathi Nyazi Lwezulu. Bese ukukhumbula naloya muzi wakithi Shembe inkinga obhekene nazo. Ukukhumbulene nosisi wami nobhuti wami ukuyibona bawuhlupho nekathazi egcekeni. Okuyibona bazomisela ubaba ngenhliziyo. Khala njalo ngabe sokuthi izingane zizokwenza njani. Ukukhumbula baba Shembe umama engasekho akwazi ukuhlala nathi asiphathe. Inkosi kusisa amazwi wami.
ayikhethe inkosi yasePhakameni. Ngithabelele isabelelo sika-177 lo khulumayo uthule wakabhengu ethempelini laseJordani kwesakamthetho. Umshumayeli wami umshumayeli uthwala ngaphansi kwethempeli laseJordani nomkhokheli uMamkhize wakambaza. Omunye umshumayeli wami umshumayeli uDube ethempelini laseVusanani. Umkhokheli wami uMamkhwanazi wakangemba. Manazaretha amahle enkosini ngixolisa ukuthi ngithi umkhokheli wami omunye yilo omunye lo kodwa ingoba la engikhona nakhona isekhaya. Amen. Manazaretha amahle enkosini kukhulu engitholile khona ngila engidokoza khona entetho uShembe ngathi bengahlala kimi lokho engizokhuluma ngibonga uNkulunkulu wasezulwini bese uShembe wasezulwini ehlala kimi ngingabakhipha abantu basekhaya ezulwini. Amen. Ngicela ukubonga kakhulu uNyazi Lwezulu ukufika la endaweni yakho yaseJudiya. Amen. Ngiyacela ke nami ngingumntwana omncane ngiyaqala ukuthi ngizokhuluma phambi kwabantu abaningi kangaka basezulwini. Amen. Manazaretha amahle enkosini ngiyaqhaqhazela kodwa ngicela ukuthi uShembe wasezulwini engikhumbule ngoba wangikhumbula ngelinye ilanga kusekhona ubaba uthingo lwamakhosazana. Amen. Manazaretha amahle enkosini akukho lula ukuma phakathi kwale ndawo kuyasinda kusho ngisho baba abadala noma mama abadala bethi sibancane. Thina sibancane kakhulu manazaretha amahle enkosini singabantwana. Ngicela ukuthi uNkulunkulu wasezulwini ngathi bengangikhumbula ngibonge nje ukufika kwami phakathi kwale ndawo uShembe wasezulwini engimemile. Ngicela ukuthi uNkulunkulu angikhumbule. Manazaretha amahle enkosini ngicela ukuthi ningayizwa kabi le ndaba mangithi umkhokheli wami uMamkhize waseJordani bese kuthi umshumayeli wami ubaba uthwala bese kuthi lapha engikhona manazaretha amahle enkosini kunento ekhona nakhona. Manazaretha amahle enkosini kunento engicela ukuthi ngiqale kuyona ade sambile manazaretha amahle enkosini sekumunye uvukanathi. Manazaretha amahle enkosini lo vukanathi loyo benga indaba yakhona ibinga bebebiza isibongo umfanele ngaba basibiza. Yikho ngithi manazaretha amahle enkosini lapha engikhona laba abaphathi abangiphethe kusabaphathi bami nabo. Amen. Manazaretha amahle enkosini lapha sikhona
khona besikasisi uMamthembu sithe masilapho bezokhulunywa ngendaba yesibongo ukuthi isibongo manazalesa amahlekosini izinto zabo ngoba ibhedi ngoba baphambanisa indaba yesibongo bayibiza ngesibongo sakaMthembu kufanele bayibize ngesibongo sakaGumede ngoba indaba yakhona manazalesa amahlekosini kwakufa ubaba wabo akazenzanga izinto ngendlela efanele ukuthi wenze ngayo enqondo ukukhuluma ngakho manazalesa amahlekosini ngiqonda ukucela ukubonga Shembe ukuthi kuya kwami loyavuka kulala nathi kungikhombisile okukhulu bakho Nkosi yamakhosi kungikhombisile ukuthi uNkulunkulu lapho osukukho lapho khona Shembe sezwini awukho esabatheni kuphela khona kwavuka nathi khona kolala nathi manazalesa amahlekosini ngathi nomuntu ongawuhambi ulala nathi novuka nathi ubengawuhamba ngoba izinto ziyalunga lapha izinto ziyakhanya amen manazalesa amahlekosini ngithembuye kulowo lala ngathi lokade ngikuwona ngithemba ngibuye lapho manazalesa amahlekosini kwasekufika ubaba ongizalayo wabemeza wathi thule ngangayizwa kahle kodwa bengasikhuluma umfowethu omdala ngoba ubaba ngaze ngimbone ubaba ohamba ngisemncane manazalesa amahlekosini uthe beyikhuluma bemeza wabebemeza manazalesa amahlekosini izwi lakhe eqhaqhazela uyakhuluma kumanazalesa amahlekosini uthi ngisacela ukuthi ungitshelele uma wakho ukuthi kunenkomo kufanele ukuthi ayihambise laphaya kumkhulu wakho uma ngabe ichaza le ndaba uyichaza ngathi uyahleka manazalesa amahlekosini ngathi indaba angiyizwa kahle uthi uma ngabe ihambisile leyo nkomo leyo uma wakho sobonana naye kwelizayo amen manazalesa amahlekosini uma ngelesi sikhathi eshada ubaba akafikanga ngenxa yokuthi uma akafikanga ngoba wesaba ukuthi kwathiwa uma ngabe bezoshada khona yedwa yohamba emhlabeni uma akathelwanga ubaba ngenyanga kodwa wathelwa omunye ubaba manazalesa amahlekosini wasesibongo ngiyacela kuShembe wasezwini ukuthi leyo ndaba leyo uShembe asipha amandla ukuthi silungise sikwazi ukuthi umasimenzele ngendlela ngoba uma uNkulunkulu esanda kumxoxela khona ukuthi indaba masonda ihambanga manazalesa amahlekosini ngiyamcela uShembe uNyazi Lwezulu engathi ubengasikhumbula izinto zakulela khaya sikwazi ukuthi silungise nalento babakhulume ngayo ilungu bese ngathi uShembe wasezwini ukubonga ngoba bengicela ukuthi uJehova wasezwini makangikhumbule uma ukuthi abantu basekhaya bayathanda ukuthi ngize la ngizobona ukuthi bengikhombisa ukuthi bayathanda ibikhona imali manazalesa amahlekosini kodwa bengibekela ukuthi ngihambe ngekhaya lomphefumulo uma bengiphe yona ngoba nalapha ekhaya lomphefumulo izinto ziyalunga uma ungakayi ekhaya lomphefumulo akakafiki lapho fanele ufike khona amen manazalesa amahlekosini lapho uma ngabe ufika khona kunezakwazi ayibona ey'ndala ubona amakhehla amadala manazalesa amahlekosini izinto zakho lapha ilapho ilunga khona futhi kwenye indawo manazalesa amahlekosini ngathi uNkulunkulu bengasikhumbula asipho ukuthi sifike leya ndawo awulangazelela ukuthi ayingapheli le nyanga ungafikanga khona awungapheli lo nyaka Shembe lo nyaka lo usuphela ukuthi ufike kuleya ndawo ngoba izinto ziyalunga abantu bakini lapho abagezwa khona amen manazalesa amahlekosini ngicela ukubonga ngale ndaba nje uShembe angenzela yona ngizokhuluma ngisheshise ngoba sibaningi ngomunye unyaka uNkulunkulu Nkosi yamakhosi uNyazi Lwezulu ngolunye unyaka ngilokhuzana ngisabasevusanana ngilangazelela indaba yomsebenzi ukuthi ngithole umsebenzi kuthe manazalesa amahlekosini ngelinye ilanga sengithi ngiyaphuma ekhuzana esepheleni lasevusana edukathona mangithi ngiyaphuma kukhuluma abantu bakanhlanzi bangikhomba ngomunye esiphongweni bathi wena ulahliwe ngingaqondi manazalesa amahlekosini bachaza ukuthini bese ngiyaphuma ngabe ngiyakhishwa isisu ngiphume ngihambe mangibuye manazalesa amahlekosini bese ngiphelezela umphathi wasedukathona eyogibela mangibuye ngiphinde ngidlule komunye umntwana owasasabatha nevusanana ebusuku mthola mengidlula kuyena bese kusuka lapho sengiyahamba ngangihlala efethini eBriaseni mangihamba bese ngifica umuntu manazalesa amahlekosini phezulu eBriaseni uthi yena uyofuna umsebenzi vele ngangifuna umsebenzi kodwa uSisomo usebenza kahle uSisomo iwele lami ubuyisile ngicela uShembe lapha khona mkhumbule amen manazalesa amahlekosini ngizokhuluma ngisheshise mayethi lo muntu lo uyofuna yini umsebenzi ngithi ngiyawufuna ethi ayekho yini umuntu omaziyo la ungakwazi ukuthi akunikeze imali bese siyahamba umlungu amfuna amantombazana awu5 ngivumele manazalesa amahlekosini bese ngihamba ngiyehla ngiyokhuluma naye lo dadewethu ngifike ngithi ngicela ungiphe imali ukuthi kunomsebenzi engutholile esethi uyamthemba yini lo muntu ngithi ngiyamthemba mayikhuluma uthi baba manazalesa amahlekosini ngathi uNkulunkulu bengasikhumbula nathi Amakhosazana ukuthi umuntu mayikhuluma ethi baba kusho ukuthi lo muntu ubaba amen kodwa ukuthi baba ukuthi umuntu abe nozwelo ukuthi umuntu abe ubaba ngokuyikona amen manazalesa amahlekosini sihambe nalo muntu siyekhosini kaMasha siyahamba naye abantu bahamba bayisibuka ngiphethe istep ngiyaxoxa naye ngiyakhuluma naye ukuthi iNkosazana umuntu onjani manazalesa kwakuyinyanga kaSeptember kuzoba umkhosi omkhulu
ubani ngaleso sikhathi kwenzeka lelo khuzane le yacishe yenzeka sihambe nalo muntu sithi masihamba ngithi masengizofika ngasekuleni bese qhamuke inyosi eziningi bese ngithi ngiyabona bese ngiyashibika ngiyawo bese yaphenduka lo muntu ezini mntana kwenze njani bese ngithi angazi ukuthi ngiswa yini bese ngize ngikhuluma ukuphaqa bese yangidonsa yangisukumisa uthe bengisukumisa sihambe naye njalo amanazareth amahle enkosini size sidlule endaweni eyimoba sithi madlula kuleyo ndawo leyo eyimoba amanazareth amahle enkosini sithi masidlule kule ndawo eseyimobeni bese masifika lapho lo muntu lo masesebuya-ke bese amanazareth amahle eseyangishaya impama semangishaya impama uthe ma esengishaya impama Usema isengishaya sengithusa ukuthi kuthiwa singamleleni amanazareth amahle enkosini ngiyaxolisa kodwa ngicela uShembe ebakhumbula abantu bakithi bengakhishwa ezulwini ngami ngicela ukuthi uShembe wasezulwini kodwa ngagcina ngizile akangenzanga lutho lo muntu akangenzanga lutho kodwa ngicela ukuthi uShembe wasezulwini ngihamba ngaye kubaba sekubaba uNyazi Lwezulu ngafike ngabonga ukuthi ngibonge ukuthi ngiphumelele ngingabanjwa lesasigebeni kosibusi semikuzweni indlela emzini wakubo uthi-ke ekubo babengakholwa uthi babengasonti indawo uthi babengabantu nje basemhlabeni abayihambela indwendwe beyishayela ingoma bengazi nakwazi ukuthi ngento ekuthiwa isonto uthi-ke kwahamba kwase kufika ukufa kwabiyela uthi-ke kwathi uma kufika lokufa kanti sekuzolanda umuzi wakabiyela kuzowubonisa umuzi wengcwele bathi-ke kwakuthi uma kushoniwe lapha ekhaya kuyothi uma kwenziwa imisebenzi yalo muntu oshonile bathi kuyokwenziwa umsebenzi wokuqala kwenziwe wesibili kuyothi uma sekwenziwa umsebenzi wokugcina omdala ekhaya kuyakuphela insuku ezingaka uyobe sehamba emhlabeni bathi yayenzeka lento isikhathi saze saba side uthi umama ikinyanga engangenanga kabiyela uthi asikho isangoma uthi awukho umthandazi uthi bonke babethi uma bengena ekhaya befike bethi bazokulapha lokufa benza bakwenzayo bethatha inkomo esibayeni bephume behambe kusale kuqhubeka ukufa uthi kungena umthandazi kungene isangoma uthi naso siyofika senze sikwenzayo sithi sekuphelile ukufa angeke kusaqhubeka siphume sihambe sithathe inkomo esibayeni kusale kuqhubeka ukufa uthi manje sasesiphelile isibaya sakwabiyela baba Nkosi yamakhosi Nkosi yamazulu nomhlaba okhulumayo uMtobeko Dlamini evela bahleke ethempeli kubaba umshumayeli umthembu umama umkhokheli uMantuli amen uthi-ke umama esaqhubeka lesifo
kanti sekuzofika uShembe sezobalanda abantu bakhe uthi wathi mase ehambile umkhulu emhlabeni wawenza umsebenzi ugogo wawenza umsebenzi wokuqala wawenza wesibili uthi kwasekumele yokwenza wesithathu wokugcina wase yakhumbula ugogo ukuthi uma yenza lo msebenzi uyena osemdala ekhaya kusho ukuthi uzohamba emhlabeni bathi wake waziba ugogo wangawenza umsebenzi wokugcina bathi wake wahlala kodwa wase eba nesibindi wasenquma usuku uthi umama wababiza wabahlalisa phansi wathi bantu abangosuku oluthile ngenza umsebenzi kababa wenu uthi umama esakhala uthi sakhala kakhulu sambuza uthi mama mawuhambe emhlabeni uzoshiya nobani uthi lapho indaba yaziwa umphakathi umphakathi wawuza ingxenye intombi akaphuzwayo ukuthi ingawenzi lo msebenzi ingane izoyishiya nobani ngoba zizodwa ekhaya uthi kwasekuvela umveli thizeni owafikayo khona nomzwakabiyela wayesefika emtshela wathi makhuzwa ngoba kawufuni ukuya lo msebenzi kunomuntu ngapha eThekwini bathi uyasiza kawuhambe uye kuye mhlawumbe uzosiqeda lesifo bathi wayeseyalalela ugogo wayeseyavuka ilanga limbe wabheka khona ephakameni bathi wayifica uNgungumahlombhe inkosi ilanga lamalanga yenza umsebenzi wayo bathi wafika ugogo naye wafike waye enkosini wayekubika lokubika wabika lokufa esenikhulumile wakubika njengoba kunjalo bathi yathula inkosi eManazaretha ayimphendulana ngaleso sikhathi yake yathula isikhashana bathi yasiqalaza amagumba amane omhlaba yathi suka yasithi inkosi kubusise hamba wenza umsebenzi angeke kusafa umuntu bathi ugogo wayesebuya wabuyela ekhaya bafika abantu bezobuza ukunikela usibanibani uthathe imali usibanibani kwathiwa kathathanga lutho wathi ugogo akathathanga lutho kanginikanga lutho phela bese iphelile inkomo inyanga uthi kanginikanga lutho uthena nje inkosi ngibusise angeke kusafa umuntu kangenza umsebenzi base beyabuza bathi pho uzoqhubeka luwenze lo msebenzi noma engakunikanga lutho yasisho intombi yakaphuzayo bathi ngizowenza yathi uthelo kwamuntu kangiqhubeke ngeke kusafa umuntu wayenethemba wayeseyaqhubeka ugogo lwafika usuku uthi umama lwafika sikhala sinjalo singazi kuzokwenzakala nemveni kwalapho uthi lwafika usuku bawenza umsebenzi wawenza umsebenzi kamkhulu waphela kwadlula izinsuku kwafika engabe semele ngabe uyahamba emhlabeni kodwa wangahamba kwaphela lapho kufa ngezinelanga lamalanga mayibonge Nkosi Nkosi emakhosi cela Nkosi ungikhumbulele umama sehlala Nkosi ngokugula izifo Nkosi zasemhlabeni oBP noshukela bonke babuzwa kuye cela Nkosi ungigcinele yena kanye noma mdala Nkosi mangithetho bagcina Nkosi entendeni yesandla sakho Nkosi usisele kuzweni ngiyakhetha Nkosi asemhlabeni uNyazi Lwezulu amen lo khulumayo usinenhlahla kaNomalo emlalazi khona la eshowe ethempelini lasethuthukani kumkhokheli umama Ndlulwango bese nomthumeli ubaba Ngobesi amen ngizocela ukukhona ngilosi ngesihlabelelo 152 Jerusalema Singing
ngathola leli thuba. Ngiyacela uNkulunkulu asebuhleni ngathi ngangikhumbula. Amazwi engizowakhuluma kungabikho la engona khona. La ngizobona khona uNkulunkulu asebuhleni ngiyacela ngathi ngangithethele. Siyabonga Nkosi Amakhosazana ukuvuka ngiyamhlanga nomphefumulo. Kuyisipho esikhulu esivela kuwe uNkulunkulu ukuvuka nje siphila. Ngisho ngaba isigwili esinjani, unjani kodwa uma ungabonga ukuvuka uNkulunkulu uzokuphuca lo mphefumulo ngoba sho ukuthi uyingane engabonga. EmaNazaretha asendabeni enkulu yeSabatha. Ngelinye ilanga amaNazaretha kuthiwa kunenhlabisuthi yalapha kuleli bandla eyayigidela uShembe yenza yonke into ihamba izefumo. Inemvunulo enhle ngalendlela emangalisayo lesimanje. Thiwa amaNazaretha idamicela lenhlabisuthi ayisebenzi. Umsebenzi idamicela ayutholi kuningi njengakutholi. Idamicela uNkulunkulu ibika. La ifika khona nje khona uNkulunkulu uyabika nala uNkulunkulu asuke ehambele khona. Yenza sure ukuthi iyabika kodwa ingaphenduleki. Sikwazi wafika la lokhu zephelelwa khona uthando. Ngoba yaze yathatha isinqumo sokuthi yame esontweni. Yame esontweni ethatha imvunulo yayigidela ngawo uShembe. amaNazaretha mangabe sigida size sazi ukuthi sigidela abakithi abalelo thulini lomhlaba. Yathatha lo mvunulo lenhlabisuthi yanikeza umngane wawangenayo. Yathi mngane wami ngikunika le mvunulo hamba uyogida. Mina uNkulunkulu sengicele kaningi akangiphenduli. Sengikhathele ngiyacela ukuthi uthathe le mvunulo uyisebenzise uyogida ngayo. Wayenqaba umngane wakho wathi ngeke ngize ngikwazi ukugida ngale mvunulo yakho. Mawukuthi uyama awusaqhubeki nokusonta hamba uyibeke la uzoyibeka khona. So wayivalele ebhokisini waqhubeka ngokomhlaba. Wenza konke okwenziwa abantu basemhlabeni ongenziwa kuleli bandla. Wathi mengabe eqhubeka enza izinto lezi zasemhlabeni wathi ngelinye ilanga ngelele wabonisa kwazi uNkosazana ubaba wakhe. Kuthiwa wamthethisa satha emthethisa ubekade egijimeza ngejubane lo bhuti lo ezohlangabeza ugogo kodwa ngesimo sokuthi wayethetha lo gogo wavele wama. Wathi sondela lapho ungichazele kahle yini lo yenzayo. Lo gogo lo mangabe ichaza inhlabisuthi wahamba emhlabeni engakholwa kuleli bandla. Kodwa wathi mefika phambili wambona uShembe. Wathi mengabe emthethisa lo gogo wathi yini lo yenza ngoba sesikucelele saguqa ubuzungu wesithathu kubantu bebemukela isibusiso somsebenzi. Wena wathatha wayeka imvunulo wayeka phansi yonke into yini lo yenzayo. Kwathina sibuyele esigodini sethu uzilokufa nxa ukuthi wena ushiye phansi. Asikhethanga ngoba nathi thina sasenzani sasikhethela ukuthi uyosikhonzela. Mase wena usishiya phansi yonke into yini lenzayo. Kuthiwa waphapha mavuka wayibutha wabuyela nangempela umsebenzi wawuthola ibonga Nkosi. amaNazaretha ngizokwanda kakhulu. Ngizocela amaNazaretha uma umkhokheli wethu ugulelwa undodakazi wakhe. Ngiyacela uNkulunkulu asebuhleni ngathi ngamelapha ngoba simethembile. Sohlale simethemba uNyazi Lwezulu. Ngiyacela ngathi ngamelapha undodakazi wakhe ephile. Isifo esimphethe ngathi uNkulunkulu asebuhleni ngamelapha. Shabe odokotela basiboni. Ngathi uNkulunkulu asebuhleni nje ngasiqede egazini lakhe. Ephinde futhi ekhumbule ubaba wami umshumayeli ongizalayo. amaNazaretha akaphilile kahle. Wavuvukalelwa unyawo useThekwini. Uthe mengabe esibhedlela bathiwa onyaweni kuwophele ngaphakathi kodwa zeminyazo yilutho. Ngiyacela uNkulunkulu asebuhleni ngathi ngahambela kuye sikhumbule singamakhosazana. Amakhosazana uthi umama umkhokheli uNgcobo asingambozi nathi kwasimbozi ihlazo. Asimbozi nathi ngokufanele singathi mashada sishade ngehlazo kepha sishade ngenaso lehlazo. Nkosi busiseni ngizwile. Amen. Oh yalazi lonke usizi sizidwe siyo yami ongelungethulwa
ukuthi phambi kwemalaza samahle uhlelo lenkosi imkhize ngaphansi kwethempeli esibusisweni kumshumayela uJadu nakumvangeli umkhize. Shembe nami akukuningi engakusho, ngizophakama nokubonga ukuthi umphefumulo usahlangene nenyama. Ebese Shembe ukukhumbula umndeni wakithi, sinezitha ezaziyo nengazazi. Ebese Shembe ekhaya ngifundisiwe ngalobu uNazaretha, ekhaya alwethu usuku umthandazo singawenzanga, ngoba washo Shembe ukuthi uma sikukhumbula nawe uyosikhumbula. Ebese Shembe ukukhumbula abafowethu abancane nodadewethu abangakwazi ukuyikhumela phambi kobuso bakho. Shembe ubaphe inhliziyo eziphaphemeyo ezikwaziyo ukucabanga ukuthi balifiseleni ikusasa labo. Shembe usiphe umqondo, sicela ukuphasa nasey'koleni. Ebese Shembe ungikhumbulele umndeni wami, usivikele kukho konke okubi. Shembe usilobe encwadini yakho yokuphila. Shembe ekhaya umkhulu wami ozala ubaba uyasho ukuthi thembani kuJehova njalo njalo. Shembe mina ngazi ukuthi ongathembeli kuwe uthi uthembele kubani. Shembe siyabonga uthando osipha lona imihla nemihla, usuku nosuku awudeli thina. Sathi Shembe usikhumbule kulobu uNazaretha singapheli amandla, ngoba abaningi asebelahlile ithawula ngenxa yobu uNazaretha bethi imithandazo yamaNazaretha inzima. Kodwa Shembe thina soyibamba leyo ndawo ngesize siphela amandla. Shembe ngiyazilwezulu ngenxa yothando sipha lona. Shembe sengehlela ngezansi, ngiyacela futhi ngiyaphinda ukuthi Shembe umndeni wami uvikele kukho konke okubi, nabacela umsebenzi Shembe ngiyazilwezulu uzubakhumbule. Nkosi busiseni kuzwile. Ngiyayikhetha inkosi yaseMhlembe amaNazaretha, inkosazana ekhulumayo neyasemzini waseHombe, ngaphansi komshumayeli uNxumalo kanye noma ngomkhokheli uMaNtuli, igama layo usilindile waNxumalo. Sokhunga ingilosi nesihlabelelo sika-81. Sixo namandla onke, umsebenzi wasezulwini uNkulunkulu masekhiphilizwi kumele siubambe ngezandla zombili. Shembe nomusa nothando ngiye ngizwe uma inkonzo iphethe abakhokheli bethi bazokhokha inkomo Shembe kuwena. Kuqabadele sifikile isikhathi esinzima emndenini wakithi. Shembe lena nsuke ngiyimbethe inkosi yamakhosi ngayithatha ngathi wena inkosi yamakhosi wathi nathuke yobhula umlilo emakhaya ezalwa kuwo. Shembe iyagula insizwe ezizalayo. Isikhathi seCovid uNkulunkulu akabonakali kalula. Shembe
Ngiyathembela kakhulu kuwena Ntwana Badala. Kuthi noma sefika isikhathi esinzima makuthiwa siphuma sibhekele ngeke ngithi cha ake sizame ukuthola ulayini sifike phambi kwaNkulunkulu babazama. Shembe bafikile phambi kwesihlalo sasezulwini washo Nkosi Amakhosi ukuthi akwenziwe njani. Shembe namhlanje ubaba usekhona Nkosi Amakhosi izinsuku zandiswa nguwe. Ngingeke ngisangena ngande Shembe ngenxa yesikhathi ukuthi kwenzakalani. Nkosi Amakhosi ufika umzali phambi kwesihlalo maNazaretha uzobika uNkulunkulu babinyanga yezulu ukuthi baba umntwana wami usanda kugana akapheli lesikhathi singakanani uphume ngenantsuku ehlaza kodwa usewumfelokazi. Uma ifika phambi kwesihlalo thiwa inyanga yezulu yashaya itafula kathathu yathi wegana inkosana yalapha ekhaya yini. Into sesiyenza Amakhosazana ka-25 ubengani inkosana yalapha ekhaya yini. Kwabanzima ukuphendula kumzali wathi cha baba ubengani inkosana nje yasemhlabeni. Wathi uNkulunkulu thina boShembe sasikhona ngalelo langa lomgcagco walowo nkosazana. Uthi ingilosi ka-25 iyathuluka kakhulu ngesenzo senkosazana yokugana umuntu angakhona kodwa iyinkosazana. Shembe uguqa kwethu phambi kwesihlalo sasezulwini sengathi ngayisibusise emndenini esiphuma kuyona emathempelini esiphuma kuwona. Shembe sikhulekela Nkosi Amakhosi ingilosi ka-25 ingapheli Shembe nomsana othando kuthi nakonakele khona Nkosi Amakhosi ulungise wena Ntwana Badala. Kwabanzima amaNazaretha kumzali mase kuphumizwe njalo ukuthi inkosazana ukuthi ingilosi ka-25 iyaculuka kanye noShembe mhlagana inkosazana. Angani thina abazali bethu sesiyabatshela ukuthi sizokwenza ukuthi nokuthi ngokuthanda kwethu. Asibagxeke abazali thina seseba overpower abazali. Shembe ngiye ngicelele inhliziyo yami ukuthi noma ngabe Shembe iphakama kangakanani kepha Nkosi Amakhosi konke sikwenza ukuhambe ngendlela yakho Nkosi Amakhosi. Uma uNkulunkulu esipha inhlahla yomendo ngelinye ilanga kube inkosana yalapha ekhaya kube umuntu okhula ngomthetho ekhaya lasemhleni bamaNazaretha. Siyabonga Shembe egcwele inhlahla osiphe yona. Bengithi ngeke ngisukume Shembe kodwa nangonyaka odlule ngangihleli letha sihlahla ngezansi kwamathuna ngibuka intombi igiye ngoNkulunkulu wazo. Namhlanje ngithe Shembe ngisukume nami ngiye ngawe Shembe ngoba emndenini wakithi uyibonakalisile. Inkosi kusenizini. Lona omphambi wenu uzomandisa wase manje sizothembe ngaphansi kwamkhokheli uMadlodla nomshumayeli uNdlovu. Ngizobona ngihlabela sisiqi. Amen.
ngizodlula into emayeleni noma ngayizwa ekhambini. Kuthiwa kwakunomama la owayenemali eningi erich. Kuthiwa wathi mase yabona umama umakhelwane wakhe ehlupheka. Wasethi ngiyabonga Shembe yadothi ngoba ngihlupheki. Wathi lo mama uhlupheka umakhelwane wakhe. Na wahamba wabona umuntu oyephambene ngokwekhanda. Wabonga la uShembe uNyazi ukuthi ubonga ukuthi nakahlanga usaphila. Lapho luhlanya nalo manhamba lo ngaphilile ekhaya. Kwase yidlula imoto eyayithwele ibhokisi. Yasibonga uShembe uNyazi ukuthi bonga ukuthi saphila umphefumulo. Inyama yasahlangene nomphefumulo. Manazaretha mkhulu uNyazi lukhulu uNyazi lezulu uSinibonge ngokuphila nangokuvuka kwenu. Kulesikhathi lapho Manazaretha owathi baba uma eseqala selungisa into ekhaya izindaba engahamba kahle ekhaya. Uma kuhlelane besibela phansi beze bethi ngesinye isikhathi ugogo wasekhaya wayeganga. Wahamba isikhathi babezama egcekeni. Wahamba walunga. Wathi ngo-2019 wasehamba eSepelini kodwa umfundisi uKhumalo wakhona la eJudiya. Bamba babashela iSepeli laselungisana. Wasefika esekhethela umama uzoba wethu intombi yakwaNzuza noMaduka. Siyabonga Lwezulu. Kuyinamhlanje konke kuhamba kahle ekhaya. Ubaba usezavula nje nenkampani eqamba ngegama lagogo. Ngicela ukuthi baba umkhumbula sonke isikhathi Lwezulu. Uhlezi ubhekile nomsebenzi awenzayo enkosi. Nkosi. Ngiswele ngapha emthunzini emndeni weZulu ngaphansi kwamshumayeli Manqele nomkhokheli Mahaya. Mina ngiwasesikhamini emndenini waMkhize kwamvangela uMkhize. Manazaretha ngizoyibongela inkosini enkulu yasekhaya Manazaretha ukuba yahlenga ekhaya kaMkhize ngivakashile. Sibuya ebuhleni. Sasibuye ebuhleni kuJulayi ngonyaka odlule. Masibuye ebuhleni ekhaya sisahleli nezingane zakithi Manazaretha. Sesithi silindele ukwehlisa impahla emotweni. Sibone ngabantu Manazaretha abane egcekeni. Omunye waye endlini ya-anti, omunye wayeza endlini kababa, omunye wayesendlini kamkhulu nogogo. Manazaretha sasithukile kakhulu. Manazaretha sizama ukubaleka kodwa akwenzekanga. Basithatha Manazaretha sonke basiqoqela endlini kagogo nomkhulu. Basifica umkhulu bamlalise phansi. Bamlalise phansi bathi asihlale nathi, sihlale nabo umkhulu nogogo endlini. Mabesho Manazaretha bathi babezoqeda ngomkhulu nogogo. Bakuthiwa bazobulala umkhulu nogogo.
Kodwa ngamandla aShembe uNyazi Lwezulu abakwazanga ukwenza lokho. Bathi bazosenzela umusa ekhaya, bazothatha izinto kuphela ngeke beze bebulale umuntu. Bathatha iTV, bathatha konke nezipika, bathatha amakhadi amakhulu, amafoni konke nemali. Bashiya bathi asinganyakazi kwaze kwashaya u-12 ebusuku. Kwasho ukuthi uManazaretha babengeke besabuya. Ngibonga ukuthi enkosini enkulu uManazaretha akuhambanga muntu ekhaya. Ababulalanga muntu, neze bathatha izinto kodwa ababulanga muntu. Bathatha konke nemoto zamkhulu. Manazaretha ngithanda ukubonga ukuthi inkosi sasigcinile nomndeni wami ekhaya komama. Isasigcinile akekho sahambile emhlabeni, nami usangigcinile nami ngisaphatha esikoleni. Nkosi baba sicela ukuthi uhlenge njalo ngaso sonke isikhathi. Usikhumbuze njalo Nkosi singabantwana bakho. Nkosi musizini. Umntwana ngincane kakhulu. Shembe sicela ungipha isibindi. Lo mntwana uphambi kwenu igama uThalente Isibonga Sembe. Emthunzini ngaphansi umshumayeli uGumede umkhokheli Mangcobo. Ngizawunqunquza ihlabelelo 71. Nkosi yami Sengishilo umntwana ngemncane novana. Ngoba uShembe ngiphi isibindi. Amakhosha nginehlezulu. Sawucela ukuba ungikhumbule umama wami. Umama wahamba ngoDisemba konyaka wedlule. Ku-October manje akaze abuye ubedlala ukuhamba abuye. Sonke sono Ngiyacela ukuthi uShembe uNyazi Lwezulu iqede uvalo enginalo. Manazaretha lo mphambi kwenu aphelelwa kaSibiya emakhilimba ngaphansi komshumayeli uZulu nomkhokheli uMadludla Myeza. Manazaretha ngiyacela ukuthi uShembe uNyazi Lwezulu lingcinele abazali bami besaphila. Ngiyacela ukuthi uShembe uNyazi Lwezulu lingcinele ugogo wami. Shembe ugogo wami uyaphuza kodwa uyagcina isabatha.
Ngacela uNyazi Lwezulu wathi ngelinye ilanga ugogo ade ukuyophuza. Manazaretha ugogo wami wayebuya khona sasingazi ukuthi sokwenze njani. Gogo wami engakwazi ngisho nokuhamba. Gogo wami uma engakwazi nokuhamba wayebuyisa into engazi siyibone. Manazaretha ngesafoke sabuyisa sabe sathi athi umama asimphusele amanzi abusisiwe samdlisa novaselini ubusisiwe. Ugogo wami wabuyisa yonke into emnyama nathi singayazi ukuthi yini. Manazaretha kuyimanje ugogo wami sasithi uyahamba emhlabeni. Kuyimanje uyaphila akasaphuzi. Manazaretha ngidlumela ntshona engayizwayo. Uthi wakhona inkosazane. Lokosazane lena yayihlala nomama wayo. Uma ihlala nomama wayo lo inkosazane yathi umama wayo uthi akaphilile namhlanje. Ngiyazayo esontweni. Yathi inkosazane mina mama ngizohamba ngesontweni. Lenkosazane lena yahamba esontweni. Uma isibuye esontweni yabona abantu begcwele kubo. Uma inkosazane yathi iyashesha. Uma isibabuza wathi wenzakalani ekhaya. Kwathiwa umama wakho sekushiyile emhlabeni. Lenkosazane lena yathi mina umama ngeke azangishiye ngingedwa. Mina ngiyamthemba uNyazi Lwezulu. Lenkosazane yangena la endlini akhona khona umama wayo nangempela yamfica umama wayo umlele ubheke phezulu bambozile. Lenkosazane yafika yahlala eduze kwamama wayo yakhipha inantuka yayo yamboza ngayo. Yasibiza uShembe uNyazi Lwezulu. Uma imbiza uShembe uNyazi Lwezulu lenkosazane hayi wasevuka umama wayo. Uma evuka umama lenkosazane lenkosazane yambuza umama wathi mama usungishiyeleni emhlabeni ngingedwa. Athi lo mama ngaphendula athi mntanami beke ngisahamba kamnandi endaweni eluhlaza. Kodwa ngithe ngisahamba ngase ngibona into emhlophe isingikhungatha. Kwakuyinantuka lenkosazane. Kazi mina nawe yanantuka samvusa umuntu osihambile emhlabeni. Nkosi usenizini. Siyabonga ukufakaza uhlelo kunale siphiwe abayiphenza inkosi zibabusisi. Sizobona inkonzo yethu isabahlala sekuseni nesihlabelelo sekhulu ne-14. 114 sicela unkosana uPhumlani Sibiya wasenhlanhleni sihora esihlabelelo inkosi ubusisi. Nkosi busifana abangcwele. Angita